Sanibona abantu bakithi, sanibona. Ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu. Weyingane zakwethu, ngizokwenza nje live umfishane uzoba u5 minutes. Ngesibukeni izinto nje ezimbalwa ezincane. Ngicela ukubuza ukuthi ubani umuntu omeluleki kaMengameli? Ngubani oweluleka uMengameli wezwe lase South Africa? Into eyenza ngibuze lokho ukuthi uMengameli wethu bafethu akakhulumi ngezinto thina ezithinta thina abantu base South Africa. Ukhuluma ngezinto kuphela ezithinta abantu bangaphandle. Uyabona kulolu daba lwabantu bokufika uMengameli kufanele ngaba akayiphawuli nokuyiphawula lento. Uyabona njengoba uMengameli mhlambe sikhumbuze nabancane ababengekho ngesikhathi uMengameli uRamaphosa esebenza umshosha phansi eqenjini leANC esebenzela ukukhipha ubaba Zuma. Yayingekho xenophobia ngaleso sikhathi. Kwakungekho ubudlame olwalukhona. Uye ephehla udlame uRamaphosa eqhuba umkhankaso wabo waseLimpopo okunyanya amazulu. Ngoba kwaba inhlamba ukuthi nithi niseqenjini elilodwa utshelwe ngabelungu ukuthi abelungu hamba wena uyothi leminyaka ewu9 uPresident Jacob Zuma president leyo minyaka iyafana neminyaka eyachitheka. Kwakuyinhlamba leyo ngoba sonke noma singeyona iANC kodwa kukhona esakubona kwenziwa umsholozi. Sikhalaza kunjalo. Mina nje ngingomunye wabantu abaphumela nje obala begxeke ezinye izinto ezenzeka ngesikhathi umsholozi esakhuphuka eza phezulu emandleni eindabeni zepolitics. Sesedlulileke kulokho, sesivumelene ukuthi ipolitiki siyaphuma kuyo ngokuthi kugxekwane, kodwa sesikhuluma nje amaqiniso ukuthi impilo nezwe alishone ngakuphi. uRamaphosa wabusebenzisa ubuhlanga uRamaphosa ngesikhathi ekhipha umsholozi emandleni. Ngizama nje ukukhumbuza abantu ababengekho nabantu abanganaki nabantu abakhohlwayo ukuthi namhlanje njengoba uRamaphosa noMalema bekhuluma ngobuhlanga, uMalema wabusebenzisa ubuhlanga ngesikhathi ehlangana nabelungu kukhandwa amatoyitoyi ukuthi akhishwe umsholozi esihlalweni. Angivikele umsholozi, angikhulumi ngobuhle bakhe nani kodwa ngikhuluma ngobuhlanga. Ngikhuluma ngokuthi uRamaphosa ubukeke ngenayo umeluleki. Wagcina ke ephumeleleke bamkhipha kumsholozi ngalendlela abamkhipha ngayo. Kwathi noma ubaba umsholozi ecela ukuthi hayi ngicela ninginike ithuba ngilungise izinto ezithile ngihambe ngiye kulamazwe ngaphandle ngiyosho cela ukuthi ake ngehlele ngezansi ukuze uma kungena upresident olandelayo angene angaphazamiseki noma kungaphazamiseki inhlelo zokuqhubekela phambili zaseAfrika. Kwakuwumzulu wayesho njalo, kwangeyona uRamaphosa, kwangeyona uMalema, kwakuwuZuma, baba uZuma owayethi ngicela ninginike ithutshana ngihambe ngiye kulamazwe ngaphandle ala eAfrika ngiyothi izwe lami selicela ukuthi ake ngehle esikhundleni. Ngakho ke ngicela ukuthi nazi ukuthi kuzongena omunye upresident, ngicela ukuthi ke nibambisane naye. Kwathiwa cha khohlwa ileyo nto soyiqalela okwethu phansi, phuma wena mzulu phuma. Kwakuwumzulu lokuthu nobuhlanga umzulu, kwakunguye owayesho lokho. Phela mina niyazi nihlale nazi mina ukuthi ayikho ipolitiki engingayazi yanoma iliphi iqembu lapha eSouth Africa. Ngeke ngithi mina akube neqembu elilodwa eSouth Africa lase South Africa elizonakekela iSouth Africa kuphela labantu abamnyama bese ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ngisho iEFF le ngiyazi iphendukezela. Ngazi amahlaza ayamabi mhla kwaqala mina ukukhuluma ngezinto ezenziwa iEFF. iEFF ngeke izithole ngisho esisodwa isihlale eParliament ngoba thina sazi udoti wayo oserious. Sazi udoti kaMalema thina oserious. Kodwa umuntu mayengakasithinti asinandaba naye. So ke kuthe wayisebenzisa uRamaphosa lento yokuthi
unaleli gama lisebenzisayo alifundiswe ngabelungu ubaba Ramaphosa kunaleli gama lisebenzisayo alifundiswa abelungu leli libizwa ngokuthi ethnic group i-ethnic group usuke echaza nje amaZulu lapho usuke ekhuluma ngamaZulu nje uyawenyanya amaZulu uyawenyanya ngeke ke thina sibenyanya abantu baseLimpopo eLimpopo siyaya sizobakho ubudlelwana namakhosi aseLimpopo amaTsonga amaNdebele amavenda abetswana nabesuthu nawo wonke umuntu okulelazi okuleya ingxenye yezwe sizobakho ubudlelwana nalabo bantu ngoba sifuna iSouth Africa ibe yodwa sifuna iSouth Africa nje abantu base South Africa babehlangane babe into eyodwa behlukane ngokwama cultures abo iyona into ezokhanda iSouth Africa leyo ngoba lene ukuthi kube nabaholi nje abagqugquzela ubandlululo uMalema noBaba Ramaphosa bafuna impi eSouth Africa ama South Africans funa enze isiqiniseko sokuthi ayibibikho leyo mpi leyo into abayifuna eSouth Africa njengoba nibabona beseka abantu bokufika nje bafuna kube nempi eSouth Africa ningalokothi ma South Africans ningalokothi niyabona njengoba bevumela amaSomali ukuthi abeka amakhosi bevumela amaXhosa ukuthi abeka amakhosi bonke ngoba benamabhizinisi ngale ngaphandle bafuna kube nempi eSouth Africa baphoxeni ingane zomama ningalokothi so ke eyobuhlanga ngizohlala kuyona uMalema shada wakwadelela nje umntwana kwaphinda ngene wamdelela kule radio kuthiwa yi702 wayemdelela kunama records emdelele ngamazi nokuthi uyini umntwana kwaphinda ngene wayihlonipha le yangane wamhlonipha lo mfana wamhlonipha kwaze kwaphupha yena silwa sithi thina umntwana kwaphinda ngena akakhipha igama asitshela ukuthi senze njani ngalezi zinto ezigcwele lapha eThekwini ezakhe lo muntu lo wathi umntwana kwaphinda ngena ehlalani phansi ingane le impilo ayiyazi uRamaphosa uyaphinda ngezikhathi zeyibhelu ebopha ubaba uZuma embophela nje into esingayazi uyaphinda futhi uma ngabe abantu bethukuthela noma kwaba yiphutha ke kodwa abantu babethukuthele ke ngaleso sikhathi bethukuthele benga-understand njengopresident kungumsebenzi wakho ukwenza abantu ukuthi beqonde ukuthi kwenzakalani ubenze futhi ubumele ubuholi ubenza abantu bebone ukuthi kunesidingo sokwenza lento oyenzayo azange aphawule ngezo azange aphawule ngokufa kwabantu waphawula ngobuhlanga wathi lento eyenzakalayo akusiyo into eyisikhalazo seSouth Africa into ye-ethnic group uyaphinda manje izolo ama-Nigerians last 2 months ade beka inkosi yawo kuGompo e-Eastern Cape ama-Pakistani bethumbe umfana wakithi laphana eFosloras amthumba inyanga yonke eSoweto kunomfana wakithi engiyokwenza investigation this week ngaye obulewe ngamaSomali namaPakistani kubangwa indaba ye-tuck shop yes. AmaSomali namaPakistani amaSomali izolo eGoli bebeka inkosi yawo izolo akaphawuli ngalokho uRamaphosa akaphawuli ngokuthi abantu bakithi bahlele emjondolo abasebenzi intsha akayisebenzi ayazi nokuthi kufanele yenzeni akaphawuli ubaba uRamaphosa ngalokho uphawula nge-ethnic group uphawula ngamaZulu ufuna nje ukuthi umhlaba wonke wazi ukuthi amaZulu ayabheda manje ngicela ukubuza ke mina ubani oweluleka ubaba uRamaphosa because njengamanje ayikho into efuna ukuphawulwa ngamaZulu njengamanje into edinga ukuphawulwa manje ukuthi abantu baseSouth Africa ukuthi ama-saloon a-ownwa abantu bokufika an industry that is common for South Africans is owned by foreign nationals, illegal immigrants and illegal foreigners. Ubaba uRamaphosa akafuni ukuphawula ngalokho. Izingane zakithi ziyafa every day. Zibulawa ngabantu bokufika. Izingane zakithi ziyadlwengulwa every day. Zibulawa ngabantu bokufika. Ubaba uRamaphosa benomalema abafuni ukuphawula ngalokho. Baphawula ngokuthi akudocumentwe abantu abakuleli ngokusemthethweni. Where are we going to get the resources to do that? Where are we going to get the money to do that? Uma City South Africa ina mali because to document abantu aba more than 30 million, it'll cost more than R1 billion. So where are we going to get that money? Isn't it easy ukuthi laba abantu abahambe behambele bona njengokuyifikela kwabo bebuyele emazweni abo? Akulula inlokho ukuthi sithi thina wemadoda ncengani
ngomhla ka-30 ibani nibeka imali ngomhla ka-30 June hambani nibuyele kwelakini nayifikela you can afford to go back to your countries. Laba abantu bahlala emafletini bakhokha 6,000 every month. We don't need to deport them. We don't need to deport them. They must go. Ayikho into kufanele size sibasize kuthiwa bathwalwa ngamabhasi benziwani cha bayifikela labantu bahlala emafletini bakhokha 15,000 bahamba ngeemoto ezibizayo banemali bedlula thina singabase South Africa sicela beyihambele akumusa ukumoshwa imali yase South Africa. uRamaphosa into akhuluma ngayo nje ubucwasa amaZulu uphilela ukucwasa amaZulu iyona into abayiphilayo la eLimpopo abaholi bakhona ngoba abantu bakhona siphila nabo amaveni asiyazi yonke lento abayenzayo laba abaholi siyibona kubo nje. So ke ngomhla ka-30 June abantu bokufika la eSouth Africa sibanikeza umnqamula juqu kusukela ngoJanuary sibanikeze umnqamula juqu ukuthi ngomhla ka-30 June abahambe bonke. Ilokho kufanele ngabe uhulumeni ugqugquzela abantu bakuleli izwe ukuthi hayi ningabi nodlame ningabulala abantu ningathathi izinto zabantu ningantshontshi imali yabo. Kodwa abantu bokufika njengoba nibabona bebeka amakhosi abo kanje ababhank they have their own banking system, they have their own judiciary system, they have their own court cases and courts where abasebenza ngakhona, they have their own funeral parlors and everything. They don't contribute emnothweni wakulelizwe. Laba abantu njengoba nibabona bedelela kangaka baney'nkantolo zabo banama-bank abo banemosingcwabisane babo. Awukho nje umnotho thina esiwuhlomulayo ngalaba abantu. So lento yokuthi mase behambile khona abantu abazohlupheka ayikho leyo nto leyo. Zonke izingane zakithi ezisebenza kubantu bokufika ema-tuck shop, they should be the owners of those tuck shops. Abanye babo sebehlala iminyaka eyishumi besebenzela ama-Pakistan nama-Somali. Labo bantu yibo okufanele bebe ngabanikazi balawo ma-tuck shops, yibo okufanele bebe ngabanikazi balawo ma-spaza shops, yibo okufanele bebe ngabanikazi balawo ma-saloon. Akudingi nokuthi size sicinga umuntu esizothi uma sehambile umuntu okufika kuzubani ozongena esitolo. Ngani zikhona izingane zakithi ezisebenza kulezo izitolo lezo. So lento yobuhlanga kwemaZulu ningabi nandaba nayo. Uyabona nje umuntu osakhuluma ngento yobuhlanga kini maZulu ningabi nandaba naleyo nto leyo. Ngoba umuntu leyo okhuluma from the privileged point of view akazi yena ukuthi thina siphila kanjani lapha phandle. So ningabe nisaba namsebenzi nje naye ningabe nisamnaka. Ngicela mina zonke izinsizwa zakithi njengoba nibona laba abantu beyiorganize kanje beyihlela kanjena wemadoda hlakaniphani. Niyabona njengoba laba abantu beyihlela kanje bekhanda ambebeka amakhosi abo benza bahlela ukuvukela umbuso. Laba abanyeke bakwamanye ama-province abathi bona hayi laba abantu ba-right laba abantu njengamanje wonke umuntu oyi-foreigner ngicela ukuthi ahamba yokhanda umjondolo eduze kwala kuhlala khona uMalema. Umuntu nje oyi-foreigner akahamba yokhanda umjondolo eduze ka-mansion ka-president. Wonke umuntu abahambe beye Limpopo, bonke abantu bokufika abahambe beye Limpopo kwi-village kababa uRamaphosa ne-village kababa uMalema behambe beyokhanda imjondolo khona. Wonke umuntu wokufika eSouth Africa by 30 June must go to Limpopo. Only in the village of ubaba uMalema nobaba uRamaphosa. Wonke umuntu okufika nje, every foreigner in South Africa and illegal immigrant must go and build, even a Sandton la kuhlala khona uMalema, people must go and build shacks there. They must go and do land grab there. Abantu bokufika and build shacks next to his house and then he can have them as his community. Because ngeke sikwazi thina ukuxhashazwa umfana ongazange alusa. Ngeke sixhashazwe umfana thina oyikhohlwayo ukuthi uyipolitician enkulu ezweni and reduce himself as a phansi azokhuluma ngentelezi. Sebeze bamfundise uyambona uZulu ukuthi ungakanani. Uyawubona uZulu ukuthi uyini. Uyambona uZulu unamandla angakanani. Uyayikhohlwa useparliament uyikhohlwe ubuye phansi lakithi uzokhuluma ngeethnic group. Uyayikhohlwa ngempela lapha kithi. Yona lentelezi iyo lemhemisayo njobe hema nje uhenyiswa yimpela lentelezi le iqotshwa unsika amaphephethe lapho ushapha senkehlo mlececani kuze evele ngeshobe ezinye evele ngamalo ntombi zasemcakweni ziyabaleka isaba lento ubukhulu bayo ngeke ngempela ulunge lapha yana ngeke uzulunge sidalo kukithi lapha kwaZulu akusikho ehlathini la kuKwaZulu la asithathi wona amashansi ngoba sinjena nje saphekwa manje ke ngisho ukuthi ke bafowethu abantu abanobuhlanga la eSouth Africa babili uRamaphosa noMalema
sebekwenze isikhathi eside bekukhuluma ngesingisi ngenxa ukuthi bakukhuluma ngesingisi akunakeki but iqiniso lithi laba abantu banobuhlanga ngendlela eyisimanga. So ke wonke ama foreigners ala eSouth Africa sicela ukuthi ayokwakha imjondolo eduze komuzi kaRamaphosa, ahamba ayokwakha imjondolo eduze kwemuzi kaMalema naseSandton lapha ahlala khona nabelungu. Siboneke ukuthi ngempela uyabathanda, uyabo. Sibone ngempela ukuthi uyabathanda. So ke ningakhathazeki futhi kuma comment section sicela ningakhathazeki ngabantu bokufika balokhu bethuka bekhuluma zonke izinto abayikhuluma. Ningabi nandaba naleyo nto leyo. We are bigger than that. We are bigger than that. You can't be a man and hide behind your camera and say things that you can't say in public. Mina I'm a man. I'm standing up for my country. Ngimele izwe lami, nginamasende, ngikwazi ukuqonda amadoda ayinqwaba ahlele endaweni okungafanele ahlale kona. Ngiwatshela ukuthi akufanele ahlale lapho. Wena okwakho nje ukuthi uhlala usefonini, ukhuluma usefonini, akukho lapho bonakala khona umele izwe. Akukho lapho bonakala khona usukuma uthi lokhu kuyiphutha bese ukukhuza. Nihlalela nje ukuthi ucashe ngecamera ukhulume. Mina njengoba ngikhuluma nawe ngibheke eHarding. Njoba ngikhuluma nawe nje ngibheke eHarding, angufihli ngisho ngiyaphi ngiyasho ukuthi ngiyaphi. Bese nina abantu bakithi nizokhathazeka ngabantu abacashile. Ningabi nandaba naleyo nto leyo. Ngomhla ka30 June wonke umuntu okufika afanele akaphume la izweni, ongaphumanga ahambe yokwakhe eduze komzi kaMalema noma ahambe kwakha eduze kamuzi kaPresident ngoba bathi bona ayikho inkinga. Wonke ama drug lords and drug dealers and hobos and imlutha namaphara nonke igoli lonke nemlimpompo yonke hambani yokwakha ezakhiweni la kwakhe khona uMalema noRamaphosa nakhe eduze kwabo nihlale nabo ningene endlini zabo nifeed ingane zabo ama drugs nezingane zaleyo community ama drugs ngoba bona bathi bona ku right. So ke asizukulwa namuntu ukuthi thina sizokushaya umuntu umhla ka30 June usufikile bafowethu asibe siqala sibakhumbuza yonke foreigner ebona isidingo sokuthi ihambe eSouth Africa siyacela ukuthi ihlele manje ngoba ngempela we can't control any people ukuthi bazobehave kanjani ngalela langa, but for your safety measures sicela ukuthi umuntu asheshe asondele ngakubo. Siyabonga futhi kwabaningi abantu bokufika abakhombisayo ukuthi lento baye understand ukuthi ayikho ngathi ingezwe, siyimisele ukulungisa izwe lethu futhi asihlosile ukuphazamisa abantu empilweni zabo, kodwa sifuna ukuthi izwe lethu lilunge. Siyathokoza kakhulu niphile nabenkosi. Abantu bokufika bahambe ngomhla ka30 June sizoba nesimemezelo sokuthi kuzokwenzakala. Thank you. Hello Mzansi, welcome to Mgodi waseMzansi. This is Uphakela Mthakathi sending a message to Ramaphosa. Uyabona ukuthi who is advising uRamaphosa, because uRamaphosa every time akakhuluma into elithi affect ama South Africans uhleza akhuluma ngema foreigner, uhleza defend ama foreigners. So uyasho ukuthi kungani angakhulumi ngezinto letibalekile, kungani angakhulumi ngokuthi ama foreigners they need to go back to their countries. Wayangakhuluma ngezinto letihlukubeta abantu baseMzansi. He was live and most people participated kuleya live bavumelana naye Uphakela Mthakathi. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.